Baba, Nkulunkulu, Mdali wezulu nomhlaba, bengicela Baba, bonakala ubakhumbule abantwana bakho kukho konke, ey'ndleleni bonakala ubakhumbula Nkosi, leli lifu elimnyama eselithe lavela Nkosi endaweni yakho. Bengicela Nkosi bese kubonakala abantwana bakho bambatha ngephiko lakho lasezulwini bese ubalethela ukukhanya ukuze bazokhanyiseleka nabo bekwazi ukuqonda Nkosi lesi simo ababhekene naso esikhathini samanje. Mfana mzala, nangu nomama, hhayi ngiyabheja ngaye baba. Dume yonke la endaweni, hhayi. Hhayi kuthiwa mfana wami kunzima kabi. Shaya kuthiwa ukhala ngani ukuze usizakale la. Sanibona bafana. Yebo ma. Ninjani? Ah siyaphila ma. Bengithi anginazise lana ukuthi mina ngumthandazi. Bengithi anginazise ukuthi kunefu elimnyama elivelile endaweni. Kubonakala nje kulimala abantu. Abayizingane noma ngathiwa umdala kodwa nakhona kube nebhadi kuyenzeka ukukuthola. Bengithi anginazise ukuthi nibheke uma ngabe nihamba emathafeni, emahlathini, nibheke bantu abami. Bengenzela nazi futhi ukuthi nitshele nabanye enizohlangana nabo endleleni ukuthi beze lapha ekhaya bezothola usizo. Khona isosha bese ngithe ngasenza esizokwazi ukuthi sinisize. Kodwa uma kuwukuthi niyangithemba ngalokho, bengifuna ukuthi sihlangane, sisebenzisane kule nto ngoba nami ngeke ngize ngibe nawo amandla okuthi ngilwe nale nto ngingedwa. Bengidinga nina ukuthi ningisize. Cha njengomama esimaziyo mama solenza iqiniso and sohambe sitshela bonke abantu ngalokho okusitshela khona. Siyabonga kakhulu ukuthi usazise udaba olungaka. Hhayi kubonga mina bafana. Ya siyabonga ma. La endaweni sekwenzeka into enje. Mzala, ngiyamkholwa. Ngeke ungamkholi umthandazi baba. Plus akaqamba amanga Ya mzala. ya. Eyi ngathi kusazoba nzima. Hhayi kumele si-attend-e. Hmm? Hayi bo, hey, hey la. Hey, niyaphi? Mamthandazi usanyukile uye ngala. Yini nagijimanga wenze njani udlulani la? Sanibona bafethu. Yebo sengibona ngane. Eyi bafethu sivukelelwe inkinga ngale la besotheza khona. Manje umuntu besihamba naye uvele wanyamalala sesiyaphenduka bayamkinya ukinye omunye umuntu nje singamazi. Hayi. Bamkinya. Ufile bambulalile. Eh? Bisho mthandazi. Hayi mzala. Wathi yona. Usho ukuthi beqinisile? Ya ngicela beqinisile bafethu. Nathi wasitshela kodwa thina sangamkholwa. Hey, manje sokwenze njani? Hey, inkinga ke le. Ake sizame ukumcinga nje manje. Ah sibheke kuyena-ke bafethu. Kanti kwenzakalani la ndaweni? Sengavele nje kube khona umuntu ongabulala umuntu. Yeyi, noma kuthiwa sibalekanga nje ayalanga ngoba sesiphenduka umlando. Hayi kodwa uNkulunkulu mkhulu. Buka namanje sisaphila. Hayi bafethu, awucabanga ukuthi uma sicela abadala ngale nto ingazi idlondlobala. Kuzomele sixoxele abantu abadala. Hayi kuzomele siphuthume impela o. Abantu abangaka bayaphi? Hayi, sokosizwe. Simbona nje. Sayibuza ngani nimbona umthandazo odlulela ugqoke Omama nje. omama nje uthe khona. Hayi, ushona ngapha impela. Yini nimfuna ukumenzani? Hey bafethu khona into esivelile ngala kade sithiza khona. Umngane wethu esihamba naye u-Asanda. Ubambulalile omunye umuntu befake ijazi elikhulu. Hayi bo. Yazi lento yake yasenzeka thina nathi sihamba lapha endleleni sahlangana nomuntu oyihudula ingane. Wasijaha. Wasijaha. Kahle kahle lo muntu ufuna lihlahla emphakathini wakithi. Hayi, sokosizwe Hayi, ngoba ake uhamba sihambe nami guys. nami, Hayi, sihambe sesinijoyile. Hayi.